Bonke bakaNkulunkulu ngosuku namhlanje kuseni kuyisonto. Ngithi ngithathele lithuba ukuthi ngihlanganise umuntu nokuphila komoya ngoba siyazama indlela ukuthi abantu sibaphilise enyameni, kodwa namhlanje ngosuku lwangesonto ngithathele lithuba ukuthi abantu ngibaphilise ngosuku emoyeni, ngoba namhlanje siyakholwa ukuthi kunomuntu oxakekile. Kwafika isikhathi esithi ukuxeka kwakhe kwaze kwenza ukuthi noma ebewumdumisi kaNkulunkulu wakulahla ukudumisa ngoba ebona ngathi into zakhe kufika lapha singalumkhona. Ngithatha lethuba kafushane ukuya nabantu ezwini, bengicela ukuthi wonke umuntu ozobuka lo mlayezo awuthatha ubeke enhlizweni yakhe, ngoba siyakholwa ukuthi konke sikwenzakho nesikukho nesinakho uJehova umqalo, futhi isiphetho sezinto uJehova. Ngifuna ukuthi sibuke lapha ezwini encwadini kaJohane isahluko sika 15 ivesi yesithathu, lapha izwi lithi khona nina senihlanzekile ngezwi engalikhuluma kini, hlalani kimi nami kini, njengegatsha elingethela ithelo ngokwalo. Ngifuna ukutshela umuntu kafushane ukuthi ayikho into elimaza umuntu njengomuntu okuthi uma ephila dede kuNkulunkulu. uNkulunkulu uyisimanga ngento eyodwa, ngoba once wadeda kuye wenza kuphela izinto osukuthi unazo, ngoba khona umuntu ocabanga ukuthi namhlanje unezinto anazo ngoba kwazi yena, kube ukuthi uJehova wamsiza wamenzela zona. Leli zwi likhuluma nomuntu onethemba lokuthi njengoba ephila uthembele kuphi. Uyazi ukuthi umuntu ufaniswa nesihlahla esithembele emhlabathini, nesihlahla othemba laso impande zalo zinabele emanzini. Uyazi ukuthi uma isihlahla kuzofika isigaba sokuthi makunetha imvula kuba nezikhukhula bese impande iphumela ngaphandle zingasakwazi ukudonsa amanzi, kusuke seqala inkinga yokuthi isihlahla siphelelwa ngamandla, bese kuba ukuthi siyoma, kufika abathezi basitheze. Kunjalo umuntu okuthi uma iphila kuphela ithemba lokuthi angasakwazi ukuhlangana noKristu, ngoba umuntu ba ehlangana noKristu wenza ukuthi noma bekungaba kunezinto eziphila kuye, noma ngabe kunabantu abalwa naye, kodwa zingancibikali into zakhe, ngoba uKristu uhlele evuselela. Sikhuluma ngalamazwi manje kuseni ukuthi umuntu okholwa wakho umuntu ongakholwa ozoyibukela lo mlayezo bese uphila kuye, ngoba wonke umuntu udalwe uNkulunkulu and wonke umuntu uphila emoyeni kaNkulunkulu. Ma umuntu okholwayo uphuma umoya uyiswe emhlabathini, nomuntu ongakholwa makuphuma umoya uyiswe emhlabathini, njengokusho kwezwi balithi umhlabathi emhlabathini. Ngikholwa ukuthi kulamazwi akhona indawo angakwazi ukuyithola. Ngithi bale siqiniseko sokuthi kukhona ozokwazi ukusizakala ngakho, futhi kukhona ozokwazi ukuthi uphile kukho. Futhi ngizofuna ukukutshela ukuthi uma kungenzeka kube lento oyitholakho bazoshintsha abantu, kodwa wena ungasuka endaweni yakho yokulinda. Uzokushintsha nabangani bakho, uzokushintshelwe umndeni wakho, kodwa ungasuka endaweni yakho yokulinda. Ikhuluma ngalamazwi njengomholi, ikhuluma ngalamazwi njengomholi kaNkulunkulu okufana aphilisa abantu emoyeni, ngoba namhla khona umuntu oseresignile ukudumisa uNkulunkulu ngenxa yokuthi weswele. Like lathi iBhayibheli langa yini engasikwaza nothando lukaKristu, ngabe ukuhambaze noma ngabe indlala. Manje angeke sibe nomnikazi wezinto. uNkulunkulu umnikazi wezinto. uNkulunkulu mangabe ekwenzela izinto ezingezinhle usuke efuna ukukuthola ukuthi ukuphi indawo. Uyazi ukuthi khona konke obunakho uyokudalile nokwenzayo, futhi khona okungenzeka kuwe uyena ovume ngakho. Ngiyabonga egameni likaJesu ukuthi abantu baphile. Ngifuna ukuthandaza nabantu uNkulunkulu akwazi ukubasiza. Sizovala amehlo egameni lenkosi yethu uJesu. Baba size ngomusa wakho engcwele. Siyabonga Baba ngalesi sikhathi. Baba sibonga izwi lakho. Baba sibonga amandla akho. Philisa abantu bakho emoyeni. Kunabantu abaseyibhedlela abagulayo, Baba basize. Kunabantu abasemajele ababoshiwe, hlala kubo Baba. Kunabantu abasemakhaya basweleyo, baphe Nkosi izwi lakho Baba. Siyakhuleka ngoba sazi ukuthi wena inkosi yamakhosi. Namanje ngalesi sikhathi hlala nathi. Umusa wakho ingcwele, umusa wakho unamandla, egameni likaJesu waseNazaretha uzube phakathi. Amen.